Ibambe DJ. Ngisazoyidedela lezo. Kusebusuku ngithi. Thula ke sazoshona phansi. Awubadedela, awubangenise laba. Asiyalisa. 1 2 3 Uyanyakaza ke bosi sibobhuti lapho ninyaka aseningene dance bo. Madoda la, angathi amadoda ayahlulwa la. Washa.
Sanibonani. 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 Igama lami yilo lelibhalwe lapha kwiprogram ephambi kwakho. Ubaba uHlengwa usiphewa kaHlengwa. Hallelujah. Ningaxake mangide amancane ethi hallelujah sengajwayela sekuyayiphumela nje. Ngizocela ke sime ngezinyawo bazalwane. Yonke into esiyenzayo siyasinxenxa uNkulunkulu ukuze izohamba kahle. Yena o Alpha futhi o Omega. Hallelujah. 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 Ngiyacela lo mshado nje siqala ungawuqhathanisi nomunye umshado. Ngoba lo mshado uhlukile. Ungevision yabo bobabili. Hallelujah. Sizela sizosupporta bona. Kuyiphupho labo. Kube yiphupho labo uthi konke esiyenzayo sibiza umveli enqanga eqala. Njengoba sembizile ezansi namanje ebusuku sizombiza futhi. Nikhona kodwa. Ngizocela nje nongajwayeli ke esontweni kodwa namhlanje acule kanye nami. Abe senkonzweni ngoba lento eyenziwa la ngaphandle kaNkulunkulu kufanele ukuthi sizoyidlalela. Ngoba uyena isisekelo salento. Nikhona kodwa. Ake sihlabelele ke sivule ngomkhuleko isicelo ozokhulekela ozosivulela ngomkhuleko Mr. Mahlangu Mhlanga Madondo. Hallelujah. Owenzile Zulu kanye nomhlaba Jehova ungumalusiwa owenzile kanye nomhlaba Jehova ungumalusiwa yena wenzile ake udumise kanye nomhlaba Jehova ungumalusiwa yena phambili Madondo. kanye nomhlaba Jehova ungumalusi. Hallelujah. Let us pray. UnguJehova igama lakho. Ungusomandla. Ungumnini wezulu nomhlaba. Konke kwadalwa nguwe. Konke kwaqanjwa nguwe. Konke kwaqala kuwe. Ungu Alpha, ungu Omega. Wawukhona ekuqaleni. Ukhona manje. Uyakuba khona nakusasa. Baba siza kuwe ebusuku. Siyazithoba phambi kobuso bakho. Sikhomitha lo mcimbi ezandleni zakho. Ngokuqonda ukuthi ngaphandle kwakho konke kuyizeleze. Ngokuqonda ukuthi you are the author of umshado. You are the finisher of ukuphila kwethu. Siyazithoba ke phambi kobuso bakho. Sonini nanini. Let every word, everything uttered
in this place be blessed by you. Konke Nkosi yamakhosi okuza kwenzeka kule ndawo kuzokwenzeka ngokwentando yakho. Sikhuza Nkosi yamakhosi imimoya emibi ebeyingama endleleni yalomcimbi. Siyayiqhelisa ngegama lika Jesu. We commit even abashadayo nabasazoshada nalabo abangawufuni umshado. Sibaletha kuwe ebusuku. Sithi waqhuma wakubeka ukuthi akukuhle. Namanje ke Nkosi yamakhosi sithi ubonile kungekuhle empilweni kaXolani ukuthi abe yedwa kodwa wamdalela umsizo njengaye. Siyakhuleka ke ebusuku ukuthi ngampela icebo lakho lifezeke ngabo. We commit each and everything that is going to happen in this place esandleni sakho in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Okay, before we proceed, bazalwane, ngicela ngenzela into eyi-1. Ngicela nje uboke umakhelwane wakho ebese uncoma nje into eyodwa oyibonayo kuye. Khona abasuka endlini abathandanayo kodwa kaze bancomane, bavele baphuma nje bahamba ngoba sebejwayelene ukuthi bahle. Uyabona into ithi igcina awumncome umuntu wakho noma umngane wakho uthi nje hayi isihlanu sakho siyakufanela. Angini niyasazi isihlanu? Niyasazi isihlanu? Isihlanu ile makeup le engathi igolide la. Le yabo lefakwa la i50 cent. Sesiphelile iChina lelo. Okay, njengamanje ngishilo ngathi lo mshado esinawo awufani noyaminye imishado. Njengamanje le couple le ayibathanda abantu belambe emshadweni. Kujayiveka kamnandi sesisuthi. Si enjoy kamnandi umshado sesisuthi. So bacela ukuthi sicela siqale ngokudla. Singenzi ke njengabantu abangaphucuzekile abanede bedle bese bethatha imonto behamba. Si attend nje sibajabulise basibuke kahle sonke size sihambe sekuphelile. So njengamanje kuno uMrs+Mrs lapha niyambona ebese ngikhuluma sekudliwa engathi angizwakali. So uma ungakadli ngicela ukuthi indlebe uyisebenzise ngoba wonke umuntu ozokhuluma lapho uprepared ukuthi uzokhuluma kunezinto ezibalekile afuna ukuzisho. So ngiyacela ke samukele our first speaker ozosiwelcomela ama guest ethu akhona namhlanje uMr. Madondo eze ngaphambili simshaya izandla. Ebese uDJ wami angidlala ingoma epholile. Eze ngaphambili simshaya izandla ezafika phambili ubaba Madondo, uMr. Madondo. Siyabonga. Sanibona nonke endlini. Well, mhlambe njengoba ngithi endlini bazobona abanye ukuthi ubudala bami busho ukuthi ngangishadela endlini, angishadelanga ehholo. Okwami kufushane kakhulu thiwa angimukele ama guest. Kumina ngizoqala ngeguest sikula kulomcimbi sinenhlanhla yokuthi sihanjelwe udokotela uThulebona Shawe Ngubo Shawe wase University of Orange Free State. Ngebhadi usaye kophaka ngale. Sinomndeni wakaZungu ophuma all the way from Empangeni. Siyanamukela ngokuzithoba bantu bakwaZungu. Ngidilile nani ningiphathe kahle ngiyabonga. Sinemndeni ehlukene eqhamuka kuzindawo ngezindawo kukhona kule ndawo ngizama ukubheka lo muntu ukuthi usekhona ningamemeza umuntu ongasekho. Kukhona ubaba uSibethe. Siyakubingelela baba uSibethe, siyabonga kuba nawe endlini. Kukhona imndeni ephuma ko Sweetwater ephuma iMarysburg ngokuhlukana kwayo. Siyayibingelela, siyanamukela nonke kulomcimbi, sifisa ukuthi
nijabule nize niwakhumula amabhantshi kodwa ningawashila azithathwe igqoko ngakusasa. Ngiyabonga. Anamandla ke lamazakhe phese imshayela izandla ubaba. Imshado enjena ngiyithandela lento ukuthi akho gqoko ezoyilandwa la. Akulanda gqoko lo abazalwane. So uma uphuma nje uphuma kokugcina. Siyakhuluma lapha nomna kwethu umswedi la sithi hey umuntu wayesiza washada kusenesikhathi ngoba in 2020 in 2025 hayi umshado ngathi uyobusudura ngenye indlela. Uyabona thina esashada nje umshado sashada ngo 40,000. Nikhona kodwa? Nikhona? Mina ngiyahlabelela ke kodwa kufanele nginithole ukuthi ni uhlobo onjani, nithanda inhlobo ne music. Nithanda umaskandi, nithanda igqomu, nithanda amapiano, nithanda igospel, ningaphi kodwa? Hey ngapha ku quiet ngapha, ake ngize ngapha nithanda ini? Noma yini? Lokho nithandwa yimi? Mina ngithanda umaskandi phela. Ngithanda igospel. Ay athi ngibona bathanda igospel ngifuna ukuhamba naye ihamba nami mina. Abathe bathanda igospel khona ngizohlabela igospel njengamanje. Ayibo 4. Athi ngibona baka maskandi bathi izandla futhi. Athi ngibone abe R&B bathi izandla. Hayi khona abangathandi lutho, abathanda igqomu athi ngibona bathanda igqomu. Bangaphi kanti abantu bangidida la? Ewe, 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 Gethsemane. Gethsemane, Gethsemane. Gethsemane, Gethsemane, engapha abantu lenhle. Gethsemane, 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 Gethsemane. Ake nishayele izandla ngathi nikhona la ngapha kwi-gospel. Angathi nikhona ngapha kwi-gospel. Athi ngizwe umaskandi uthi nikhona yini? Nikhona umaskandi? Bakhona ongubo la ekhaya. Bakhona ongubo. Ibheka nguba nophelela. Elele. Nishobone sobe sikwenza. Ulumul Okwabina bo Pelela bo Elele Asobande sobaswe Shoo Angisho mi Hamanguba bo Pelela Hamni Uti shoo Asobande sobaswe Zabu Kululun Habati hamyam Angisho Asabone sobas kweza Osho minus kataba pala jaga jobe jabane kudura mutala mazindo pama tha Waifani nyaga pagacha ubi sanfaide juge masik Masino bata kana bobo hindo Ati awafatu ati nyamano pitani meki jukam Yun sarwa Hamni shi Hawangu bano pele Hai mangi sami nangis Uti shi Something within up. There's something within Konanga. Hallelujah.
Mangibuya la ngizobuya ngegqomu. Nikhona kodwa. Ake sicele on behalf of our families bazalwane. Ozokhulumela umndeni wethu. Okhuluma under the groom uMr. Gcina umthetho Ngubo. Indoda yomthetho le. Ake simceleze ngaphambili azokhuluma nje ukuthi usiphathele namuhla. Shaya izandla. Oh ngithi uMr. Ha. Cishe ngathi ngabheda ukhona. Asimshaya njalo simshaya ubaba wethu lo bazalwane. Ngiyacela simshaya izandla zafika indoda endala. Bisi. Yazi impilo. Bisi. Yazi impisi. Bisi. Yazi impisi. Bisi. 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 Ahlula intombi wakhuluma unina. Ahlula intombi wakhuluma unina. Ahlula intombi wakhuluma unina. Awunasimilo ntombi umela unyoko. Awunasimilo umela unyoko. Kashaya insizwa wakhuluma unina. Kashaya insizwa wakhuluma unina. Awunasiphamu dubula ngonyoko. Awunasiphamu dubula ngonyoko. Ngicela ukukhuluma. Lo okhulumayo ke ugcina umthetho wakaNgubo. Ngikhulumela ke umfana wa-aunt uXolani. Siyakubonga lokho okwenzeka namhlanje. Sikubonga ngasikathi singakulinganisa nani. Siyakubonga lokho okwenzekayo ngoba ugogo ozala u-aunt bashiye bebancane. Lapha ekhona makuukuthi kuyabonakala emuva uyejabula njengoba nathi sijabula. Ngilana nje ngiyagula ngisahambe. Kodwa akuphoqile ngoba ngenziwa ukujabula. Ukuthi noba ngenzekani ngoba ngiyala ngithanda khona kulungile. Ngisho ukuthi ke sibonga bonke abasingqongile kulomcimbi. Sibonge nabasemzini abaqhamuka kude. Sibonge bonke nje izihlobo zethu nomndeni wethu bonke njengoba engathi ke ingane ya-auntie nomakhoti bangahlala kahle. Ngiyabonga. Ayishansizwe. Wawusho kuba. Ngiyabonga. Awushayela ubaba izandla, umshayela izandla. Ngiyacabanga ukuthi hey nibe ne choice ikhulumayo zithi nje shwi njengomuntu ekhala. Ayihlali kakhulu. Kanti isikhathi sinaso ke. Hey kunzima ukuphatha uhlela abantu bedla. Uvele ulambe kakhulu. Sengiyabizwa. Bengendlela bese ngithi sekuyigema lami. Ngicela ozokhuluma ukhulumele ifamily kaZondi. Ngicabanga ukuthi ubaba Zondi ukhatha. Ukhatha. Awu shaya izandla ziphi insizwa ziphi intombi lilizele. Ake ushaya izandla ake ushaya izandla ake ushaya. Ha. Mphathi wakhe lo siyabonga kakhulu. Ukhetha ke lo khuluma kuyena ukhatha. Egameni lomndeni wakaZondi enathi la siqhamuka khona. Sifisa ukuthatha lethuba sibonge kakhulu. Ubaba umfundisi lapha enzansi ukukhulumile eXolani. Khulumile mkamfowethu. Konke akukhulumile ecacile. Ubaba uMpungosi ukhulumile uqedile. Kodwa ke esikufisa ukusho thina egameni lomndeni wakaZondi ukuthi sila ukuzokufisela inhlanhla abafowethu sonifisela konke okuhle uNkulunkulu akuhlelile ngani. Siyabonga umshado omuhle kangaka baba Ngubo ngiyabonga kakhulu unqenile ukukhuzi saka mina ngoba kuzotheka siyaqhudelana njengesikhuzi saka
Kodwa ke namhlanje nginqenile ukusikhuza. Kodwa ke kahle nje sithi uNkulunkulu abe nani bafowethu. Kuko konke osekukhulunyiwe nako konke nikufisayo uNkulunkulu abe nani. Sabonga kakhulu umphathi wohlelo. Amen. Ngithi angimcebe ubabukhetha bazalwane into ayisho phandle ngimuzwe nami ngidlulela. Ethi hayi ngathi ubaMpungosa shumela yakhe ibichemile. Ya, ngibonile ngathi nami engathi u70% ubungako mama. Hayi. Engathi ubevula omama ngathi obaba uthe ukuthambisa kakhulu ngakhona. Kodwa vele maqina indoda umshado sokuqinile. Hallelujah. Kufanele kushawe edonsayo bazalwane. Ukuze nje umshado ube right kufanele ngathi isandla siqine kakhulu endodeni. Kuzoba lula ke unkosikazi. Siyaqhubeka ke emva kwale ngoma. Emva kwalelo sikhulumlisi. Ngizocela uDJ nje akangiphi igqomo. Ke ngibona nje inkunzi la endlini ejayivayo. Ngize ngibona ke inkunzi la endlini enyakazayo ukuthi ubani. Ake ngicele hayi ngifuna sebedlile ake ngiyiyeke lokujayiva. Ngifuna sebedlile abantu sebesuthi bonke bese ngibona ukuthi ibani inkunzi. Nikhona kodwa? Hayi uyebo wasuba mncane kanje. Nikhona kodwa? Nikhona kodwa? Okay, sizokhuphuka. Kupholiwa ngithi. Sicela okhulumela ifamily yakwaZungu bazalwana. Ubaba uZungu uTende, malume uTende eze ngaphambili. Ngicela nimboze liplate lakhe eze ngaphambili azokhuluma. Malume uTende eze ngaphambili azokhuluma on behalf of Zungu's family. Nikhona kodwa? Ake nimshayele izandla. Ukhulume nje asijahile, sipholile. Kupholiwa ngithi. Asambe ashare baba. Uma kokuqala kuyipulpit. Yeah. Ngiyaqala nje ukuma la. Sanibonani nonke. NgingwakwaZungu igama lami ngoZungu. Yebo cha lifishane kakhulu leli lithi Ntende. Likhona elide benze kahle lo mbize ngaleli elifishane. Kusho ukuthi ke cha egameni lakwaZungu ngizocela nje ukuthi ekuqaleni ngibonge umndeni wakwaNgubo. Lo mndeni wakwaNgubo osebenze lo msebenzi ukuba usikhande sibe zihlobo zawo. Ngenye indlela wandise ubuhlobo ngoba besinehlobo engathi sincane. Sekuthi futhi waphinda lo mndeni wakwaNgubo wenza omkhulu umsebenzi wathanda ingane yakwaZungu waze waphinda futhi wayihlonipha ngokuyenza uyinikeza iziqu ukuyinyusela izinga ukuba ibe unkosikazi. Njengoba nje silapha namhlanje ngithemba ukuthi usuku loziqu zabo ukuba ibe unkosikazi. Ukuphindeni ke futhi lokho kube ukuthi inkosi yami nangendlela owuphathe ngawo abantu bakwaZungu ngithi abantu bakwaNgubo baqhubeke njalo nomunye abukele kulabo bakwaNgubo ukuba naye ephinde enze kanje. Bese ngicelela ke ukuba umndeni wakwaNgubo ungisize lapha ngokwesicelo sami noma kungasavumi uyiphathe kahle lengane le elapha esilethe lapha ekhaya. Waphinda lo mndeni wayemukela ngezandla ezikhombisa ukuthi zimhlophe. Singazi ukuthi ziyothi maziwa zibe njani kodwa ke ngicabanga ukuthi ziyowela ehlabathini. Ihlabathi kalingcolisi kube mnyama. Liyophinda lithuntuthe liphinde liphathe lengane. Bese ke ngicelela nawe kumntwana lo ekuyena esimlethile ukuba ngane yami
nokukhanya siza ulokhu uqhubeke njalo nje unakekela uphinda uqhubeke njalo nje nenhlonipho yakho okunjengoba uhlale uhlonipha njalo ngiphinde futhi ke okwaNgubo sengigcina ngithi ayi mfowethu nomndeni wakini wonke ngokuziqhenya futhi ngiyanithembisa ukuthi ngilethe umakoti oqotho nanomakoti othembekileyo engithemba ukuthi nangelinye ilanga uyohlala ethembekile angifuni ukuthi ngithi umkhwenyane uma engethembeki akayomletha ngoba ngiyazi ukuthi mangasho njalo ngeke azamlethe ngeke akubone ukungethembeki phambi kwakhe ngizocela ke kuba ayo ngiqiniseke ukuthi cha umkhwenyane ngiyakubongela ngakho konke futhi kakhulu sengigcina ukuthi mina ngesingami nje uze ungenze umkhulu ngenye indlela sengikhulile kunamhlanje kuyaphambili sengumkhulu ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga sengoba umkhulu omkhulu bazalwane ngiyabonga izandla zazibancane zishona izandla iqine epletini abasekho mama balilizelayo la oh hey khona those days sekhona into medal scream nikhona kodwa nikhona somebody here nikhona hey kudla kwami ningakudla lapha isolami ake siqhubeke nohlelo lethu be bekungeke kwenzeke konke lokho owenzeke empilweni yami ukube wena unqaba unyawo lwami lushelele bekungeke kwenzeke konke lokho owenzeke empilweni yami ukube wena unqaba unyawo lwami lushelele nababa awuvuma lushelele sihamba kanjalo wena baba awuvuma wena baba awunqabanga inhlangano yabombi ayizange ingibe ake siyamukele manje ngayo leyo beat leyo samukele ozokhulumela ifamily yakamlotha uanti uzodwa mlotha bapho mlotha la endlini bapha kawulilisela awukhiye we mama kawukhiye ayibo bapha ulilise wesajani ibona ke impela omlotha laba ibanjwa lo oh ibona ke impela omlotha la Stiba oh khanyonga nyami uyashiya impela uyakuloya mze engawazi ani nenhlanhla webantu bakaNgubo anikhethile bandla mhlambe bazodideka abanye ukuthi umlotha useqhamuka pho nomfundisi okwayusho lo mlotha kanti yini lo mlotha umlotha lo uqhamuka kanje umne wethu wayibona intombi lapha kaZungu
wathola abantwana ababili, ukhona ongaphambi kaKhanyo owakwamlotha naye. Kwase kuze uKhanyo owakwamlotha naye. Nangiya ubaba wabo uhleli la. Owakwamlotha ngempela kuba nodompasi wakhe usho njalo. Umlo udompasi wakhe nje mengawuveza manje uthi Mlotha. Yebo khona kaZungu basikhulisela. Ngoba phela ingane yaseKhaboma wayephatha kuyena owakaZungu. Hayi. Uma wakhe kuntombi kubo wakaZungu, noKhanyo kubo wakaZungu. No. Akuhambi kanjalo. Mina nje ngizokhona abamlotha ukuthi Mr. Ngubo, umamlotha ngempela loyo. Wadideki nje, mamlotha ngempela. Usenzele igama elihle ngane yami kaMlotha. Ngingasho ungathi ungalingisa usibanibani. Uyazi ukuthi ngisho bani. Sengisho ukuthi ngane yami umhloniphi umkhwenyana. Ubekezela, ngeke ngisho ukubekezela. Angeke ngize ngishibekezela, vele ngeke vele wone. Kodwa wemkhwenyana ninayo lemkhuba ukuthi ubuye usufuthi ihlathi nje. Abathe hawu sekwenze njani baba kaSibanibani usufuthi ihlathi nje. Awusasho nokuthi wenzeni ukuze phela ingane yami ixolise mayonile. Itshele mayenza uwrong. Isheshe ixolise Khanyo. Uxolise uvume uwrong mawuwenzile. Nikhuluma into idlule, kungabi no silent treatment endlini. Bekezela up to the certain point. Angisho ukuthi bekezela but to the certain point. Ubona ke Mr. Ngubo. Hayi phela mina ekhaya ngashiya kusuthwa nje. Angaze kufike lapho uthi wafika kushiya washiya kusuthwa kubo. Mphathe kahle Nkosi yami mntanami. Ayikhulumi kakhulu leyo ngane. Ayizona nje isikhuluma nhlobo. Mingakhuluma ngabe sikufunde lapha kaNgubo eMalasbog. Hayi. Ayikaze nje. Utheke okhulume lapha ya wemkhwenyana. Uthema kunomcimbi kaNgubo. Uqala nini ukulifaka uKhanyo iphini ifa konje? Womsomluku umcimbi unge weekend. Wemkhwenyana. Kule nyanga esiqalayo. Kunomcimbi lapha kaMlotha. Amen. Awuvivu siyasebenza mkhwenyana. Kodwa ke sengingaxolela nje ngoba niseke honeymoon. Kodwa ngolesine kanje omhla ka14 15 ngiyawufuna ukubona upheshezela usiyasebenza lapha egcekeni. Namadadle yangapha nangapha. Emalotheni ke la. Ngiyabonga. Yeah, khulume kahle. Khulume kahle. Okay. Ngiyashesha. Nami sengiyasiwa nami ngiyafisa. Manje bafuna ungishala baba babona babe wegcineke. Ngikade ukudla kwami lapha. Ngikade ukudla fanele ngibuye ngiphathe uhlelo buye ngikade ukudla ngapha kwami oba kukho safe. Nikhona kodwa. Ngiyacabanga ngapha sekuqediwe ngapha ukudla. Seni right ngapha ngithi. Uhlelo lami ngathi ngaliphathela ngapha oba ngapha ake niphinde nishayele umama Mlotha izandla bafuthi kakhulu. Kuthiwa njalo mkhwenyana osiyasebenza ubafaka. Hey namadadla. Ngaxake kamhla ngishada kwasala impahla ekhweni lami. Ngashada ngomgqibelo. Bathi abakhuluma kwathiwa ke usuyingane yasekhaya wena. Kusho abakaMpungose ke shuthe ekhweni lami bathi usuyingane yasekhaya ke wena. Ngajabula ke nami.
ngakusasa ngavuka ngesonto ngayigqokela isikhindi sami ngayifakela ivest yami ngolanda impahla ezayisele. Kwathi umkhwenyana ungena nezikhindi. Ngathi kuthiwa ngingane la ekhaya nje. Ingane la ekhaya ngena nezikhindi kanti konakelephi. Ngangirong. Nakhona kangifuna umkhwenyana masefika no siyasebenza kuthiwa uyahlupheka. Kanti nini nithi akeze ngosiyasebenza lapha ekhaya. Hallelujah. Nisekhona. Thuma kodwa uhlonipha ngisho ispoon sasemzini. Naze nathwala kanzima bomakoti. Hlonipha izipuni. Hallelujah. Ake sicele ozokhuluma okhulumela abangani manje. Abangani bakaBafo uDr Chau uMrs Thule Ngubo eze ngaphambili naye Dr Chau. Ya sekuzoba mnandi after nje konke kuphasa ukudla lokho. Kuyasuka lokho. Nikhona kodwa? Nikhona kodwa? Ake nimshayile izandla eza ngaphambili. Le ngoma yamfanela ke le ngoma. Yabona ukuthi uhamba ngesityle. Awumshayile izandla. Uzonithengela ibhanoyi. Akithi niyezwa. Uzonithengela ibhanoyi. Ngizobingelela imndeni yonke eyakaNgubo, eyakaZuma, eyakaZondi, eyakaMadonda, neyakaZungu, nezihlobo zonke. uXolani bengizokhuluma ngaye. Umntwana kaAnti mina ubaba wami lo okade shayisaka. Iyona ke insizezwa la mina ke leyo. Kanye nobaba wami lo ozobe yaphinde futhi akhuluma emva kwakhe yena ubaba wami loyo. uXolani ke lo kaAnti umntwana othobekile emakoti. Ingakho uze wakushintsha waze kulesi sibongo esinebusiso kangaka. AbakaZungu ngiyacabanga ukuthi bayabona lapho sebeyasikweleta ngoba bebengazi uzogcina kunje yena. Kumnandi ke la kaNgubo. Njengoba ubabona bonke omakoti bakaNgubo abalana abasafisi ngisho ukuvakasha emakubo bayaphoqwa ngoba indlela kumnandi ngayo. Angathi ke mengasagoduki uMazungu ke ekhaya bese kube ngazi ukuthi uXolani cha. Impatho nje azoyizwa. Siyabonga ke ukuthi ke nisiphe nomntwana othobeke njenganaye. Siyazibongela somndeni wakaNgubo. Sibonga kakhulu. Engicela zokhulumela umngane wakhe. Ngibazi kudala vele kudala ngabazi bengabangani. Angithi mabehlukana ngomsebenzi vele kuyaphela. Ngithi bangani banjalo. Make bahlukana ngisho ngezikole kwahlukana nje kuyaphela. But laba basebangabangani angibazi nokuthi baqala nini. Ake shalom esimiswele izandla leza ngaphambili sinenhlanhla. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Lo ngaphambi kwe njengoba beseshilo MC usine uMrs njalo sengikhohle. Ngaze ngixoshwe. nguMrs. uMrs ngicela ukusho nje ukuthi nguSinemsweli kodwa nguMrs. Adlala. Angazi ngikhathele phela nisenisuthi nina mina ngilambile. Ngiyadlala. Angazi ukuthi ngizoqala ngithini but siyambonga uNkulunkulu ngakho konke okwenzekile namhlanje. Siyabonga ukubekezela kwenu, ukusibekezelela kusukela ekuqaleni kuze kube manje. Siyathemba ukuthi konke kuhambe kahle. Bese ngiya kumngani wami uKhanyo. Ngizosho nje ukuthi ngiyakubongela bese ngithi ngiyabonga kubaba uNgubo ngokuthi akhethe wena. Uthola umuntu oright konjengami. So nje manibona yena nibona mina. Ngiyabonga Ngubo kuzobe kuphithizela kanje. Siyayiphithizelela nje. Mngani wami uyiphathe kahle njengami. Ube active njengami. Sengiqedile. Uyabona uvele
into ngifuna ukisho ukuthi mawubona yena ubona uyangifonela uthi ufuna ngizophatha uhlelo uthi webafo ngithi show hawu phela sekuze washadeka cela uzongiphathela uhlelo sekuze washade ngithi kambe wathatha sengimtshele nompungo sokuthi sekuze washadeka phela cela uzongiphathela uhlelo ngoba ngeke bathole be serious mawufuna umuntu ozoba serious khohlwayo banjena nje awubabona noma liyasa noma kuse uyabona nje ngoba umuzwa nje ukuthi uSindemsweni oh Mrs nami ngoba ngusiphewa kaHlengo ubabuHlengo nikhona kodwa nise right kodwa nise right kodwa isekhona le yanto esebusweni kumnandi ukuba indoda ukunda ngo40 awugcobi lutho uvaselile nje awudluli ebusweni nje umoya indoda nje awufiki 100 la isekhona leyo nto awubumakhelwane uyicheck ukuthi isekhona isekhona hey nathi ishiya lijuluka hey nisixolele bazalwane hey amashiya wefani khona elinye ethola liqondile la elinye ethola lithe kodwa ke izandla vele nazo uleft no right neshiye la left la right awungidedele DJ ngifuna inkunzi ekwazi ukushaya ivosho la ngeqhox ikhona ekwazi ukushaya ivosho ngeqhox ngifuna sibe semshadweni ngithe sisemahlanyeni akho mkhwekazi akho mamezala ngifuna ukubona umkhwekazi eshaya ivosho naye kanye nomakoti la dedela DJ ngifuna kube semshadweni mina umshado sebusuku enyakazi asamba wose mawufuna ukushaya ivosho unyakaze kancane 1 2 3 wose ayithembayo akeze la ayithembayo before ngibiza ispeaker silandelayo wose hawu akho umuntu la ekhaya uwe ukhala ngengubo uthi yambamba ubezongihlula akezo mina ngubo hayibo akekho lekhaya mina ngubo wosa oh uya no hayi ngeke mina ngibathembi la asaba ikhona kodwa la endlini was asaba ake simela wozanzoma kosisi obut wozala ngifuna simela asaba woza ngifuna simela simanje ngifuna siyishaye ka7 sibone yofika ku7 oyofika ku7 sishaka nje 1 2 3 woza 1 2 3 4 5 6 7 lalela siyak10 man 10 ikhona kodwa 1 2 3 woza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lalela engathusa kahle lo lalela webut ngathi wena uyalandela nje ngifuna ivosho mina oyohlulwa ke manje ne oyohlulwa oyokhathala qabi yobe inkosi ne asa uyayidayelela ne hayi ngiyakele ngihamba ngedwa la endlini ngicela iaward
Cela i-award bashaya ngefosho, bashaya ngengoma. Nishoda ngaphi manje? Nishoda ngaphi? Hayi nginixoshile. Ngishayeleni izandla welokho nje. Nikhona kodwa. Okay, asiqhubeke nohlelo lethu bazalwane. Ngoba khona i-item engiyilindile la. Sidle sisheshisa. Ngoba khona i-item engiyilindile. Ithi le item kuthiwa dance obani, last dance obani kwenzakalani? Asidle sisheshise ke bafo. Bafo. Sidle sisheshise bafo. Singacashe ekudleni bafo. Bafo. Sidle sisheshise bafo ba. Leya item bafo. Last dance bafo. Shuthi lapho kushona kuyavumbuka la. Ake samukele ozokhuluma. Still it's a word of wisdom. Uzothi be that wife. Ngiyamcela ke lo uzothi be that wife. Sengihamba imishado ebhlungu. Uthola ukuthi nje umuntu ozoqala ethi wedephi kunzima emshadweni. Kowakhe. Hayibo imshado ayifani. Hayibo khona imshado emnandi. Hawu ake ngimnika ithuba nami. Naye akazame bo. Hawu. Kuyazanywa. Bakhona bangashadile la. Bakhona bangashadile. Bakhona ba-available abantu la bekhona bangashadile abangafundi vele. Bakhona bangashadile. Ngapha ngathi kuhlele omama bodwa ngapha. Angiboni ngapha kuphakama izandla kuthulekile nje. Athi oma bangapha bangashadile bangapha. Ngokufa kwenkosi uZiri ngambona uNkulunkulu. Awu Jesu kwathi angishumayele manje. Ngomshado kaDephi, ngomshado kaNgubo, ngambona wami. Thixo. Akasamukele ozokhulumela on behalf of wife, be that wife. Mrs. SJ Buthelezi, shenge sokwalisa nqengelele. SI nje uMr. Onginika umfuso omkhulu onginika umfuso omkhulu onginika umfuso omkhulu lapha ngaphesesha onginika umfuso omkhulu
Kube kankosi kusiphumbelelise ibambe